Asikhulumeni. Izwi lenkosi akuyona into ongakujabulela ukuthi uvela ngayo. Abantu mabekubona bathi eyakeve egcotshiwe. Kodwa izwi lenkosi into elilonda ukuphila kwakho kwakamoya. Izwi lenkosi lihamba nomoya luwuguide wempilo yakho. Mawufuna ukona liyasho lithi ongesabayo umuntu wamakakwenzi lokho. Yebo. Mawungaligcinile ke uyoba yikho lelidla izono ngala. Mawumama ukexeze ngala. Mawubaba ukhonjwe ngala. Uphinde uphathiswe futhi. Kanti izwi alikho. Haleluya. Ngikalelela inkonzo esiyakuyona. Senimzwile uNkulunkulu ukuthi uthini. Akakwazi kuNkulunkulu ukuhlala phakathi kwabantu bona bengizohlala kuye. Hey. Akahlali futhi uNkulunkulu phakathi kwabantu. Ayikhulume nje into elula. Akakwazi uNkulunkulu ukuhlala phakathi kwabantu bengenaso isikhathi naye. uNkulunkulu umuntu ofuna isikhathi nomuntu wakhe amkhethile.